amathathu egameni kaJesu. uRuth is a book of Ruth, chapter number 1, verse number 1 to verse number 6. Sizofunda ke izwi lenkosi lifundeka kanjena egameni lenkosi. Lithi kwathi emihleni abahlula ngaye abahluleli kwabakhona indlala ezweni. Umuntu othile waseBhethlehem eJuda waya ukuyohlala ezweni lakwaMowabi, yena nomkakhe namadodana akhe amabili. Igama lalowo muntu lalingu-Elimeleki, igama lomkakhe lalinguNawomi. Amagama amadodana akhe amabili kwakunguMahaloni noKiliyoni, babe ngama-Efrathi aseBhethlehem eJuda. Bafika ezweni lakwaMowabi bahlala khona. U-Elimeleki umyeni kaNawomi wafa, kepha yena wasala namadodana akhe amabili. Azithathela abafazi kwabesifazane bakwaMowabi, igama lomunye ngu-Opha, igama lomunye nguRuthi. Bahlala khona kwangathi iminyaka eyishumi. OMahaloni noKiliyoni bafa bobabili. Owesifazane washiywa-ke ngabantwana bakhe ababili nangumyeni wakhe. Wayeseshuka nalo malokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova ubahambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Amen. Namhlanje uNkulunkulu bathandekayo mangenyuka ngithandaza ngisazoba kanye nani la ubeke le ndaba enhlizweni yami. Mayibeka le ndaba uNkulunkulu ukuba ngidlulise lo myalezo ukuthi uNkulunkulu uzosihambela nathi. uNkulunkulu unguNkulunkulu ongakhohlwana, uNkulunkulu unguNkulunkulu ongalibalani. Uke washo njalo uIsrayeli esethunjweni eBhabhiloni makekhala ngenxa yenhlupheko nangenxa yokugqilazwa nangenxa yokuhlukumezeka kwabo eBhabhilona. Kwezwakala ethi uNkulunkulu usikhohliwe, uNkulunkulu usilahlile. uNkulunkulu ngomlomo womprofeti uJeremiah wayesethumela ukuba abanikezele ilizwi noma besekuthunjweni, athi ngiyayazi imicabango enginayo ngani, uthi akusiyona eyokunilimaza, akuyona eyokunibulala. Noma besenhluphekweni, noma beseBhabhilona, noma besekuthunjweni, bebona ngathi uNkulunkulu ubashiyile, bebona ngathi uNkulunkulu akekho. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma lamazwi athi noma nikhona lapho, kodwa ngiyayazi imicabango enginayo ngani. Noma nisibona niseBhabhilona, noma nisibona nikwi-lockdown yaseBhabhilona enokugqilazeka, kodwa mina uNkulunkulu I have and I know the thoughts that I have for you are not the thought to harm you and are not the thoughts to kill you. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayibeka lento enhlizweni yami ngizoyikhuluma nawe South Africa, ngizoyikhuluma nawe mhlobo wami wena ongibukele, yokuthi uNkulunkulu noma singaba kwi-lockdown ye-coronavirus, kodwa uNkulunkulu unemicabango emihle ngempilo yakho. uNkulunkulu unemicabango emihle ngempilo yomndeni wakho. uNkulunkulu unemicabango emihle ngempilo yabantwana bakho. uNkulunkulu unemicabango emihle ngekusasa lakho. uNkulunkulu unemicabango emihle ngezinto aziplanayo ngawe. Ingakho ethi for I know the plans. God has got good plans about you. God has got good plans about our country. God has got good plans about our family. Namhlanje uNkulunkulu wabeka lento ethi angiyixoxe noma ngiyikhulume nawe, ethi uNkulunkulu uyahambela mayene micabango emihle, akalibalani. Mayene micabango emihle, akakhohlwana. uIsrayeli oyisizwe sakhe uke waba seGibhithe for years and years, ehlukumezeka egqilazekile. Ngamusa uNkulunkulu ehlangana nendoda esihlahleni ekadibaleka, uhlangana naye esihlahleni esivuthayo. Uthi uNkulunkulu ngizwile, uthi ngibonile,
uthi sengehlile ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uyabona, uNkulunkulu esimkhonzayo uyeshwa, uNkulunkulu esimkhonzayo uyehla. Israel wahlukumezeka for years ekhala phambi kaNkulunkulu, kwangathithi uNkulunkulu akezwa, kwangathithi uNkulunkulu akaphenduli. Kodwa ngimuzwa uma esezoletha impendulo, uhlangana nendoda esihlahleni kadibaleka isikashe komunye umuzi wenye indoda, uthi uNkulunkulu ngizwile, uthi ngibonile, uthi ngakho sengehlile. Bathandekayo, lo Nkulunkulu esithandaza kuye kulezi insuku, uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu obonayo, endima esezwile wabona, akathuli nje ube seyehla. Wathi angishinto ethi uzokwehla, nasesimeni sakho odlula kusona uzokwehla, nasenkingeni obhekene nayo uzokwehla, naseyimene ezikhalisayo uzokwehla, naseyimpini odlula kuzo uzokwehla, naseyikweletini odlula kuzo uzokwehla, nasema-challenges onke empilo obhekene nawo. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu othi uma esezwile, uNkulunkulu othi uma esebonile, angabe sathula kodwa beseyehla. Sizothi nakulolu suku namhlanje, yehla Thixo wethu, yehla mdala wezinsuku, yehla wena ongavinjelwa, yehla wena ongavinjelwa nawulwandle, yehla wena ongavinjelwa nayivalo zejele, yehla wena ongavinjelwa nangamalanga abomlilo, yehla wena ongavinjelwa namphando weingonyama, yehla wena ongavinjelwa nanoma iziphi izimo, ngoba lo Nkulunkulu uma esebonile, uma esezwile, akathule esihlalweni sakhe, kodwa uyehla eze phakathi kwabantwana bakhe. Lithi iBhayibheli lasifunde khona, kwakunendoda ogama layo, le ndoda ogama layo Elimeleki, enonkosikazi wakhe uNawomi. Lithi iBhayibheli ezweni lakubo kwafika indlala, ngicela uyibambe leyo, kwafika indlala ezweni lakubo, ngamanye amagama kwafika isimo ezweni lakubo esasikhalisa bonke abantu ngenxa yesimo sendlala. Lithi le ndoda yathatha unkosikazi wayo, yathatha abafana bayo bobabili, yehla yaya ezweni lakaMowabi ngenxa yenkinga ezweni lakubo, ngenxa yenkinga eBethlehema umuzi kaNkulunkulu. Yathatha isinqumo sokwehlela kwaMowabi, behlela ezweni la khona uNkulunkulu engakhonzwa, behlela ezweni la kukhonzwa khona iThixo. Ngathi ngamemezela lento mntana sekhaya, noma izimo ziyakushubela kodwa usungehli, noma imimoya iphambana nawe kodwa ungehli, noma izinto zikushaya left and right kodwa usungehli kwi-level nakwi-position uNkulunkulu akubeke kuyo. Yikho le ndoda ewuNehemaya kwathi noma oSanballat naboGeshema beyikhweba bethi ayehle emzini baxoxe, lithi yanqaba yathi anginakwehla because I'm doing the great project. Ngamanye amagama yanqaba ukwehla kwi-level uNkulunkulu ayibeke kuyo. Ngizomemezela kuwe South Africa, ngizomemezela kini bazalwane, noma ngabe seyifikile izimo empilweni yakho kodwa ungehli, noma ngabe seyifikile ekhaya lakho kodwa ungehli, noma ngabe seyifikile ezweni lase-South Africa kodwa ngizomemezela, ngizothi muzi wase-South Africa ningehli, ngoba mkhulu loyo ongakithi kunaloyo osezweni. Lithi iBhayibheli yehla le ndoda mayifike ezweni lakaMowabi, yafike yafa. Ngamanye amagama mayehlela kwaMowabi, yafike yafa. Ithi balekela indlala eBethlehema, kanti ayazi ukuthi siyoyiphonsa ekufeni. Mandala bashakatha. Ngizothi kuwena mntana sekhaya, ungehli kwi-level uNkulunkulu akubeke kuyo.
beshuka ngezinye izinto ezingenabo uNkulunkulu ngoba mawehla kwilevel uThixo akubeke kuyo la uzobalekela khona funa ufele khona. Lithi iBhayibheli ngoba izwi likaJehova lingumbhoshongo onamandla, lithi obalekela embhoshongweni onamandla oyizwi likaNkulunkulu, lithi mayefika khona uyalondeka. Le ndoda mayehla yehlela kwaMowabi yafike yafa, ithi balekela indlala yafike yafa. Ngathi ngakhuluma nawe mntana sekhaya ngithi nale coronavirus ingakwenzi uhlisa level, ingakwenzi ihlisa standard sokuthandaza, ingakwenzi ihlisa level yokwazana noNkulunkulu, ingakwenzi uhlisa level yokumbheka emkhulu ngaphezulu kwesimo, ingakwenzi uhlisa level yokuthi uNkulunkulu awusamboni. Kodwa noma kunje bathi abanye ngasemfuleni yaseBhabhela sahlala phansi salila ngamanye amazwi, lesi simo sizothi rise up, lesimo sizothi phakama kule situation esikuyona. Lithi iBhayibheli yathi mayehla yafike yafela kwaMowabi. Mawehla kwilevel uNkulunkulu bese kubeke kuyo, ungase ufele endaweni eziphansi, ufele endaweni ezingena uNkulunkulu. Lithi 10 years down the line amadoda nakhe mayisefika ayithathela amakhosikazi kwaMowabi, but 10 years down the line nabafana nabo bafa. Oh lakhatha shanda labasiya sekufa ubaba kwafana amadodana ngenxa yokuthi bashuke ezweni laseBhethlehema, bashuke ezweni ngoba bethi linendlala behlela eBhethlehema. Ngiyamthanda uverse number 6 le engizokhuluma ngayo. Lithi iBhayibheli mayisesela uNawomi namakhosikazi abafana bakhe abangasekho, lithi iBhayibheli wabuye wezwa ukuthi uNkulunkulu ubahambele eBhethlehema. Ungakhohlwa eBhethlehema baxoshwe indlala, bathi babalekele kwaMowabi, kanti sebeyofa kwaMowabi. Lithi uma sebefile kwaMowabi sekufe umyeni kaNawomi wafaka nabantwana bakhe. Lithi emva kwalokho wabuye wezwa uNawomi ukuthi uNkulunkulu ulihambele iBhethlehema. Wabuye wezwa uNawomi ukuthi uNkulunkulu ulihambele iBhethlehema, sekunokudla selinto ethi uSimakade uzohambela nawe kule ngqako odlula kuyo. uThixo uzohambela kule simo obhekene naso, uThixo uzohambela kule nkinga ekhansayo, uThixo uzohambela kulezi zipho odlula kuzo. uSimakade uzohambela. Kungenzeka okwamanje usabona ngathi izinto iphithene, kodwa ngilethi isimemezelo esithi lo uNkulunkulu obuya hambelane. Uzohambela nawe lapha ekhaya, uzohambela emndenini wakho, uzohambela ebantwaneni bakho, uzohambela emshadweni wakho, uzohambela emsebenzini wakho, uzohambela ezimeni obhekene nazo, ngoba uNkulunkulu ongagcini ngokulalela, ongagcini ngokubona, kodwa wehlayo uzohambela uNkulunkulu. South Africa lo uNkulunkulu esimkhonzayo uzosihambela uma thina simunye, uma thina sikholwa, uma thina sikhuleka simoya munye. Lo uNkulunkulu uzosihambela, uzosihambela South Africa, uzosihambela bathandekayo. Siyakholwa lokho yokuthi akabonakala siyikho, kodwa yena mayesesihambela kuyawubonakala yokuthi sanjelo uNkulunkulu engaluhane kade ngabathola abantwana. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabuye wamhambela naye wakhulelwa. Ngimuzwa esehlabelela ethi noba engenabantwana uNkulunkulu usebenzile waba nabantwana. WeSarayi okade ungabathola abantwana ebudaleni bakho, kodwa uNkulunkulu wahambela ngoba lo uNkulunkulu ohambela nayo yena kalali, yena koseli, yena kathuli, futhi asikho nesikhali esenzelwe thina esiyophumelela. Uzohambela nawe egameni likaJesu.
ngoba uNkulunkulu ohambelanayo. Uma bahambela nabanye unamandla okuhambela nawe, unamandla okushintsha izinto kwathiwa ngeke ishintshe, unamandla okuguqula amatafula. Nalesi simo se-coronavirus uNkulunkulu uzosihambela, kuyoba ngathi asikaze saba khona, kuyoba ngathi